Ngiyaphinda kubabingelela abazalwane egameni likaJesu kwindawo ngendawo. Ngicela sike sikhuleke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba egameni lakho babusiseke kwindawo ngendawo abangizwa kuzona abantwana bakho ngegama likaJesu, amen. Ngiyathanda abazalwane kwindawo ngendawo lapho eningizwa khona ngikhuluma nani. Ngicela sibuke izwi lenkosi bazalwane bami incwadi yezaga Proverbs chapter 29 verse 1 lithi lelizwi, umuntu okhuzwa njalo kodwa engezwa intamo yakhe iyakunqanyulwa kungabibikho ukusinda kuyo, noma iyakubhujiswa kungabibikho ukusinda kuyo. Nanti izwi likaNkulunkulu bazalwane likhuluma ngumuntu othi makukhulunywa naye engafuni ukulalela. Kukhulunywa ngomuntu la othi makukhulunywa naye overlook noma thalalise, enze sengathi akezwa kodwa ebe ezwa ukuthi lento ayenzayo uyakhuzwa ngayo. Kulezi insuku bazalwane uNkulunkulu ukhuluma nami, ungikhombisa uNkulunkulu ethukuthelela bonke abasephalamende, ikakhulu ubaba uRamaphosa oyipresident yeSouth Africa. Uyabathukuthelela kakhulu ngendlela abalibusa ngayo lelizwe. Akusiyona le ndlela uNkulunkulu ayifunayo ukuthi libuswe ngayo, nemithetho le eshawayo kulelizwe akusiyo le uNkulunkulu ayifunayo. Kaningi ke uNkulunkulu uyamvusela lo baba abantu abamkhuzayo kodwa akalaleli. Yena ubaba uRamaphosa kanye namadoda kuyiwona asebenzisana nawo bazalwane. uNkulunkulu uyangikhombisa ukuthi uyabasola kakhulu. Uyazi uNkulunkulu ungikhombisa siya eParliament ePretoria siyochecka noma siyohlola iskili sokuphatha izwe ukuthi bangaka bakwazi ukuphatha izwe, noma bona laba baphethe izwe bayakwazi ukuliphatha. Ungikhombisa ukuthi uNkulunkulu iskili asikho sokuthi bakwazi ukuphatha lelizwe. So uNkulunkulu aphinda ngithathe futhi sihambe seCape Town. Masifike eCape Town singene futhi eParliament lakhona. Masifika khona eParliament kwenzeke lento eyenzeke eUnion Building ngesikhathi ngihamba noNkulunkulu. Nakhona sifune ukuthola ukuthi bangaka abaneskill. uNkulunkulu angikhombisa ukuthi abantu abaphethe izwe njengamanje iskill sokuphatha abanazo, ikhono yinto abanganayo. Kusho ukuthi bona baphethe ngepeni nangephepha kuphela. Bazalwane uNkulunkulu esangikhombisa lento. Masibuya le eCape Town hlale bazalwane uNkulunkulu angivezele uqubuka umlilo la eSouth Africa ngokuhlukahlukana kwama-province. Uvele kusuka umlilo ushise amadolobha lamakhulu. Uma esha lamadolobha eshe kukhona abantu abazothenga, bashe konke nezimoto beshisa umlilo ongaziwa ukuthi uqhamukaphi lo mlilo. Lento mayenza iqale ngamadolobha lamakhulu impela, oCape Town, oDurban, oJoburg, oBloemfontein namanye la nje awaziwayo, oNelspruit kanjalo namanye, oPolokwane. Kuvele kuqhamuka umlilo ongaziwa kodwa lo mlilo ushise abantu. Uma usha lo mlilo angikhombisa uNkulunkulu ushisa utshani, ushisa inhlabathi, ushisa amabhilidi, ushisa abantu bekhala, abantu besha. Ebese uhulumeni lo upresident lo usiphethe uRamaphosa ubaba ebese ubizwa ama-scientist ukuthi awazo-check ukuthi amazwe ngamazwe azo-check ukuthi lama-scientist lo mlilo udalwa yini. Kodwa uma ku-check ukuthi udalwa yini umlilo, kuhanje kuye phakathi naphakathi kweSouth Africa kufaka umshini phansi, kuvela ukuthi umlilo uphuma emathunjini omhlaba, kodwa bengazi ukuthi lo mlilo udalwa yini. Bawubona ososayensi mabe ubona ukuthi lo mlilo usuka phansi emathunjini omhlaba kodwa bengathi ususwa yini. Kuhambe bazalwane inkinga iqhubekele phambili. Ethe suku ubaba uRamaphosa ebesethi akubizwe izinyanga nezangoma nabathandazi bamanzi kube yibona abazobhula bechazela abantu ukuthi lo mlilo udalwa yini, lo shisa iSouth Africa, kusha amadolobha, kusha abantu, kusha imizi yabantu. Avele ubaba izangoma nezinyanga nabathandazi bamanzi nababhorofidi laba benzo oyela babhula ukuthi indaba ulaka
abadala, uthukuthele abadala, uthukuthele amadlozi. Kodwa kube kungenjalo bazalwane, kube kungenjalo, lokhu abakubhulayo kungelona iqiniso, abakwazi ukubona ukuthi kudalwa yini lokhu. Hamba uNkulunkulu afike kimi angithathe ethi ngifuna ukuthi sihambe namhlanje ngiyokukhombisa ukuthi kudalwa yini ukuthi South Africa abantu bakhona bashisa umlilo. Angithathe uNkulunkulu ethi asambe. Ngilindele ukuthi mina mhlambe sizonyuka siye phezulu, kodwa singanyuki siye phezulu. Avele uNkulunkulu sishone phansi noNkulunkulu emathunjini omhlaba. Kuthathe nje 1 second bazalwane, ngibone sesisesihogweni. Masesihogweni, masaqhamukela khona ngizwe ngabantu bekhala bethi uNkulunkulu, uNkulunkulu sisindise sasha, sisindise Jesu sasha, silekelele maye safa. Kodwa kungekho uNkulunkulu akwenza ngokusha kwalaba bantu besha. uNkulunkulu engitshela uNkulunkulu ethi lalela kahle uma konakala izinto ezweni kufanele abantu babuze kimi, bengabuzi kwizangoma nasenyangeni nakubathandazi bamanzi nakubaprofeti bamanzi. Babuzwe kimi mina uNkulunkulu, mina owazi izinto. Ethi njengamanje ngiyakutshela ngithi hamba uye eSouth Africa uyobatshela umlilo usuke emathunjini omhlaba. Yimi engudedele, nginyanyile, ngithukuthele ngenxa yokuthi abantu abalaleli nabaphethizwe abangilaleli mina uNkulunkulu. Manje ngikwatile iSouth Africa, ngikwatele abaholi abayiphethe. uNkulunkulu angikhombise futhi ethi into emcasula yilawa madoda ale Stellenbosch okuyiwona asebenzisana nomongameli ukuthi ukudestroy lelizwe. Lokho akakuthandi, akayeke umongameli ukudestroy lelizwe nalamadoda aseStellenbosch. uNkulunkulu athi angikhulume lokho nje bazalwane. Soke manje inkinga isekutheni uyatshela ubaba lo osiphethe, kodwa akanaso iskill sokulalela. Nalaba abaphethe naye abalaleli muntu. Manje nansi indaba enkulu ukuthi uNkulunkulu angisho ukuthi kuyohamba uNkulunkulu adedele umlilo ongazi ukuthi uvelaphi, ushise amadolobha la, ushise izindawo zasemakhaya, ushise emalokishini, ufa abantu kungenasidingo. Inkinga isekutheni uNkulunkulu akalalelwa eSouth Africa. Kuphethe abantu abanganaso iskill sokulalela, abangenalo ikhono lokuhlonipha uNkulunkulu. Bona baphethe ngendlela le yamaSathanist, not ngendlela kaNkulunkulu. Nansi into uNkulunkulu bazalwane ukuthi angikhulume, ngikhuze lo baba ohlele esitulweni lapha eParliament ePretoria nalapha eCape Town ukuthi akakalalele, alalele uNkulunkulu, angenzi izinto ngokubona kwakhe. Mabonakala izinto eSouth Africa akubuzwe kuNkulunkulu, kungabuzwa kubantu abanamadlozi. Enye into uNkulunkulu athi angikhulume futhi nemkwatisayo uNkulunkulu ukuthi uphinde wangikhombisa indaba yamakhosi, uthi kwamakhosi esinawo la eSouth Africa wanaso iskill sokuphatha abantu. Nakhona lokhu ngikhombisile ayahlukumeza iningi lawo abantu banama-crisis ngendaba yamakhosi. Ngakho-ke uzofatha amakhosi afunda ukulalela uNkulunkulu, futhi iningi lawo awamlalela uNkulunkulu futhi awamkhonza iy'thombe. Ake sikhuleke. Baba, sesiyabonga babusise manje sebelizwile izwi lakho ngegama likaJesu waseNazaretha, amen.